Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. The Real Housewives of Durban bayabuya ngo season 3. Ongakaveli ukuthi ubani ophumile, ubani futhi obuyayo. Nami ngizithola la social media. RHOD has been renewed for another season. No word yet on whether all ladies from season 2 will return for the new season or season 3. Mina ukufisa kwami ukuthi bebuye bonke because besibajwayele bekumnandi ukubabuka bonke, kumnandi futhi ukubahleba. Noma nganonku abuye noma ama episode awuthunji bandle nomswenko wakhe. uLondi unomntwana omncane ongenzeka ukuthi mhlawumbe isikhathi abashisa ngaso bekuyisikhathi ebonda nengane uye engekho sure ukuthi uyabuya yini. uJojo ngiyazi ukuthi uyabuya because bengihleze ngimbona ku#RHOD hleze sibuza ukuthi siyabakhumbula yini. Yes, siyabakhumbula. Ansurisha bengimbona kuma events amakhulu eDurban kodwa siyazi ukuthi u-Uncle Viv ngathi akayingeni indaba yedrama. Mhlawumbe ngenzeka nje engaveli lawo ma-events lawo amanye akhona kodwa khona la bebonke behlangene. Ngicabanga ukuthi le ongenzeka ibe featured kwi-RHOD. Any ubehlezi noJojo, so naye ngithemba ukuthi uzobuya. Nonku Williams siyazi ukuthi unonku usabhizi ngezinto zamabhizinisi, so nje usafuna ukuba semehlweni abantu ngoba ufuna ukwenza izinto eziningi. uLachonco uzopresenta Our Perfect Wedding kodwa futhi angikuboni lokho kumvimbela ukuthi ashuthe i-RHOD ngaphandle-ke mawukuthi samfakela i-stress-ke ngokuhleba kwethu. Thobile Makhumalo Msile kunaye futhi ube busy. Angiyiboni futhi into ebingamvimbela. Uthanda neSemba ngithi uyabuya season 6. Angiyiboni kodwa futhi ukuthi yini engamvimba ukuthi ashuthe ne-RHOD. Mabusi Licious. uMabusi ube busy futhi naye sebenza namanye ama-brands futhi engibona ukuthi kuye-excite ube lihle ukuthi aqhubeke ne-show. Ugqoka kahle, u-right nje. Ubani-ke ngambalanga? Akekho engambalanga. u-Annie, uJojo, uSurisha, uLachonco, uMakhumalo, uMabusi, uLondi London. I hope babuya bonke ukuze kuzoba mnandi, hhayi kulobu kusala kodwa futhi noma kukhona kosele ngicela ukuthi lo uzongena naye kuzoba mnandi nje. Bebe nabangani babo-ke abaseceleni beye kulo behleba into eyodwa manje besimoshela isikhathi ngoba thina sesifuna ukuhleba into ehambayo. Yini esele? Ayikho into esele. Okuhle ukuthi nje bonke sibona ngathi impilo ihamba kahle, bathola amathuba amasha okuyilokho esikufisayo vele ukuthi sibahlebe ngesikhathi bevela kwi-show kodwa futhi i-show iphinde ibavulele eminye iminyango because ukuthola ithuba elifana naleli uba exposed to izinto eziningi, nama-companies ayakubona, nama-brands afuna ukusebenza nawe. Ileyo nto-ke esesijabulele ekugcineni ukuthi sikufakelile i-stress, sakhuluma ngawe kodwa futhi-ke lithole phela ithuba elihle ukuze nemali izoba yinhle uphinde futhi nempilo iqhubeke u-upgrade la ufuna uku-upgrade khona. Bayabuya-ke guys, bayabuya. Laba se-Cape Town ayishibandla no. Ayikho into engizoyisho ngabo bangazi ngize ngibabuke nje. Mangathi ngiyakhuluma ngabo ngizobe ngiqamba amanga ngoba nje ngiyakhathala. Ngiqala nje nami ukuthi kwasuke kwaba neyigaxa ishow ingakaqali. Yathi siqala futhi ishow nje kwaphinde kwaba yisigaxa ukuqala kwayo le show yase-Cape Town. Yathi yaqhubeka ngathi hayi no. Hayi mina ngiyakwazi ukuhleba kodwa enye into nje ivele angazi ivele iyihlebe yona ungakwazi ukuyihleba ile show yase-Cape Town. Bazi ngizwa abantu bethi manje baya-enjoy. Hayi qhubekani enjoy mina ngingeni nje la yase-Cape Town. Ngizwa futhi ukuthi bakhona abanye abezayo angazi Africans kanjani nakhona lapho-ke nje angiyingeni kakhulu-ke leyo. Hhayi leyo nje angiyingeni kakhulu. Ngifuna laba se-Durban. Laba se-Durban babe-right kakhulu kimi because besikhona ukukhuluma ngabo. Laba se-Joburg babe-right nabo bahlupha ngokuthi manje sebefaka kakhulu iy'ndaba lezi
obonayo ukuthi hawu indaba zomuntu phela lezi akusekho isidingo sokuthi uzokhuluma ukuthi ubane ehhotela yakwasho kwacima hayibo sebefuna ukubhidliza imishado. Bangibhora ngalokho-ke kodwa nje kangiyithandela umlungu ngaleya eJoburg. Noyamlungu unamanga kodwa yazi umculi ngempela wathi umculi mase ngiyabheka la ku-YouTube kanti umculi ukuthi akaze adume-ke nje ngokucula ngapha kosisi bethu Lagos hayi bandla hayi umsindo nje ngeke sekuthiwa I will kill you hayibo beqala ngathi ngeke mina ngiyavalelisa idrama ngiyayithanda kodwa nje ayibe yidrama le yabo sikwazi ukunambitha mase usixina kakhulu sekundizo I will kill you khona manje hayi ngeke nje ngashiya-ke nakhona kwaba ukuthi-ke hayi imswenko into yabo-ke ngale kosisi bethu eNigeria hayi bebeswenka shem. Ngabona ukuthi hayi umswenko ukhona ngeke sisitshela nanokuthi angazi sizobona the real money ngoba ngathi hayi manje lokho konke nginabi ngoba into ebalulekile ukuthi beza nani kwishow ukuthi the real money or the fake money asinandaba singendawo thina sifuna ukubona ukuthi niphetheni niziphethe kanjani ukuhleba kwenu kunjani money zikhiphile kumnandi kubanjani yabo yonke leyo nto leyo into nje sikwazi ukuthi si-connect kuye kancane or si-relate kuyo manje ukuthi khona imali efake ne-real hayi la singasahlangani-ke khona kwasho ukuthi-ke sahlukaniswa yikho-ke lokho kumsindo-ke wabo-ke nalona omunye-ke funa ukushawa omunye-ke nomunye-ke ethi-ke vele yena-ke uhusband wakhe-ke u-rich-ke nje kwaba yinto ey'ningi nje zabaningi kakhulu kodwa vele ngangilindele-ke hayi haba phela into yakhona kulela khaya leliya ekhaya encane ngaleya koNigeria hayi yonke into yakhona inehaba nje i-makeup iba yihaba yonke into iba yihaba but fashion yes we give him 10/10 kwi-fashion. Asiyivaleke le video lana ngiyaxolisa nizongixolela okwangempela ngiyazi ukuthi nje nami ngiyazizwa ukuthi angikho nje kahle u-Eskom into engibhorayo ngiyaqala ukuthi eSouth Africa abantu sebehlonipha kanje bekufanele sivale izindlu siphume phandle sivale yonke into kulungisa indaba ye-Eskom cha siyahlukunyezwa nge-Eskom angiyena nje umuntu othanda ukuthi ngempela kwenziwe izinto ezithile noma kube namamashi kodwa esinye isikhathi kusuke kunesidingo le yaka-Eskom hayi ngiyaqala ukuthi yini enenza ukuthi nihloniphe niyangibhora nje futhi ngoba siyahlukumezeka thina noma nina nawo ugesi lapha enikhona ninayo i-backup ikhona into eniyenzayo wema ngizwa nje ngidunyelwa yikhanda ziningi izinto engiyibhalile lana ezami zokuhleba ngithi ngizozenzela i-YouTube yami ngiqede hayi lutho uvele ucishe ugesi kuduma i-generator kube ngathi dume ekhanda lami kuthi angiphume ngibaleke Nkosi yami yo hayi shem hayibo yazi ukuthi yimi ngedwa mhlawumbe ngizizwa ngathi ngizosangana nje le ndaba Eskom Nkosi yami cha sezisahlukunyezwa singenzanga lutho asenzanga lutho thina ukuba leyo mali ikhona la ikhona khona bayintshontsho phela belungisa indaba Eskom Nkosi yami asingeni ayikho futhi into esizoyenza manje kade vele kwakuphilwa ngokuntshontsha la eSouth Africa kusiyinto entsha hawu cha asinandaba bayintshontsha la intshontsheka khona belungise ngapha Eskom ngaphandle lokho nje hayi sizosangana nje sigcwale ibhedlela kungasabi khona indawo hey ngidunyelwa yaqala nje ukuduma i-generator house generator yaqala ukuduma i-generator nekhanda lami vele dume yazi umsindo wayo angufuni angazi ukuthi ngizohamba ngenze njani ngoba phela kusiye yami ayikho lokuthi ngihambe ngiyocela-ke lapha usicela ayikho indlela engenza ngayo singayizwa le generator yenu ngeke uze uhambe ukwazi ukwenza leyo nto Nkosi yami hayibo hayi bengihleze ngithi ilokhuzana ile yanto le bebesiphoqa ukuthi siyenze bizosisanganisa manje hayi leyo Eskom hayi siphunyukile ngale
iy'ndaba zo-COVID nama-vaccine, hhayi sangagula khona, saphunyuka. Kodwa this time angiboni i-Excom, angizizwa nje, angizizwa. Ngisho ngikhuluma ngenza lama-video, ngabe ngenza ama-video amaningi kabi, kuvele kuthi zizizizi nje ekhanda. Hawu Nkosi yami, anisukumeni, heyi. Abantu base-South Africa bayabhora. Into engahlangene nabo basuma manje begijima. Le ihlangene nani nizobolelwa ukudla lapha endlini nihleli. Niyahlonipha manje, yazi ngiqale nini ukuhlonipha mina ningibhora. Niqale nini ukuhlonipha? Hayi. Nkosi yami, engathi ungaze uvele ubulale zonke izinto ezingazisebenzi kwazona. Hhayi ngeke bakwethu. Senziwe into ebuhlungu kanje. Hayi.